Angibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sawubona. Ngifuna ukubheka la indaba yokubuya kaJesu Kristu. Ngoba abaningi kuyabadida lokho uJesu usazobuya. Abanye baze benze ngisho amahlaya bethi hawu uyobuya kanjani watalajwa kakhulu kusho iphukuphuku zihlekisa inkosi yamakhosi. Ngifisa la ukubheka ukuthi yini ezokwenzeka uma ngabe uJesu ebuya. Kusho ukuthini kithi ukubuya kaJesu Kristu na? Encwadini kaJohn isahluko 5 amavesi u28 no29 uJesu wakhuluma ngokuvuka kwabafileyo wathi ngingamangali ngalokho ngoba ihora liyeza lapho bonke abasemathuneni bawulizwa izwi layo indodana kaNkulunkulu bavuke baphume. Iphuzu lalo ukuthi wonke umuntu owafayo uzovuswa bonke. Sizoyichaza ke le. Ngifuna ukwenza uchungechunge la lokuyichaza ukuthi njengoba bonke abasemathuneni bezovuswa nje. Kusho ukuthini lokho? Kuzosho iBhayibheli ke hayi mina. Akusikhona ukuhlakanipha kwami kodwa ngikhuluma into eshiwo iBhayibheli njengoba injalo. Okay. Uverse 13 kuya kuverse 18 encwadini yokuqala yabaseThesalonika isahluko 4. Ithi lencwadi okunesihloko lapha nesithi ukuvuka kwabafileyo. Ithi lencwadi kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngokunjalo uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye. Ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kweNkosi asikubandulela nempela abaleleyo. Ngokuba inkosi uqobo iyokuhlezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu baya kuvuka kuqala. Khona thina esisekhona sasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini sihlangabeze inkosi emoyeni kanjalo siyakuba kanye nayo inkosi njalo. Verse 18 ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi. Uyabona amazwi ompostoli Paul la ukhuluma ngokuvuka kwabafileyo. Uzogcineni uthi asiduduzane ngalamazwi ukuthi bayovuka bonke abasemathuneni bayovuka. Kodwa la iphuzu esilitholayo nelibalekile lokuthi abakuKristu abafe bekholwa inkosi uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli bayovuka kuqala. Bayovuka kuqala abafe bekholwa uJesu Kristu. Bayovuswa kuqala. So ke lokho kubalekile la. Bayovuswa kuqala. Iphuzu lapho nje bakwethu. Bese kuthi mhlamba ngeke ngithi uyafika uJesu mhlamba ufika namhlanje njengoba sisaphila nje thina. Lithi iBhayibheli la kule ncwadi engiqeda kuyifunda laba bazobe bevusiwe bazohlwithwa kanye nathi sizobe sisaphila uma ukuthi izofika inkosi siphila kanye nalabo bazobe bevuswe emathuneni sinyuselwe ezulwini sihlangabeze inkosi emafini sibe nayo njalo. Uyalizwa ke iphuzu sho ukuthi uJesu mayefika nje namhlanje sisaphila uma sikholwa nguye sizohlwithwa kanye nalabo abavuswe ekufeni simhlangabeze emafini uJesu Kristu. Umbandela ke lo phuzu lali ukuthi uJesu kuJohn 5 verse 28 no29 wathi bonke abasemathuneni bazovuka bonke. Kodwa sesikuthola ke la kule ncwadi uPaulus uyacacisa la ukuthi abayovuswa kuqala abafe bekuKristu abakholwa uJesu Kristu bazovuswa kuqala ke lapho. Kuthiwani ke ngabangakholwa? Sizobuye sikubhekeke lokho ngokuzayo.